Myeni wami, wena owangilobola ngo-2022, wahambisa izibizo nami ngabuya ngazogqiba amasondo kuwo lowo nyaka. Uyathandwa uNtokozo. Amazwi akho angiwakhohlwa. Athi isidudla itype yakho. Awungadla mina sidudla. Ngihamba ngiqhoshe ngize ngiqholoshe uma ngihamba nawe ngibona izilenda ngoba ngiyazi ukuthi awuyibuki, awunandaba. Washo wathi intombi eyimpofu awuyibuki, uthanda mina ngoba ngidakhi. Kusho ukuthi ngiwokhethekile kwaZulu nasenhlizweni kaMageba. Sithuli sikandaba, muhlekazi wami. Phela wena uyindlela yenhliziyo yami, ichibi eliphuza imizwa yami, inkundla edlala umzimba wami. Wena uyisiqandisi noma ifridge lapho inhliziyo iphola khona kwehle nestress. Umthunzi wokuphumula komphefumulo qede ngikhohlwe yinsizi. Incwadi yami yesibizelo engifunda ngingayiqedi, ngifunda amagama nemisho ethi uthando, imfudumalo, intokomalo, isikhwele, ubunye, inzalo. Angisiyona ingcweti ekubhaleni noma ungoti kodwa uthandiwe nguNtokozo. Bengizocela ukuba ngedwa kule nhliziyo yakho, kungabi ngeyethu. Angidinge kubangiswa ngoba ngiyakhweleza strongs. Lapha phandle kugcwele intombi eyigiganayo, eyingenathando, ijaha imali nokupostwa kuyi-status nje qha. Ubaba awusenaye, umama awusenaye. Ngiyimisele ukuba ngibe umama wakwakho nomama wasekhaya, ngibheke nezingane zodadewenu. Asibambane ngqi ndaba ezitha ngoba ngiza lana ngangizovusa umuzi kaMamtshali, ugogo wakho okampahleni. Iy'ntombi phandle zisho seyizele 2 noma 3 wey'ngane. Zilokhu nje zingafuni ukuba omama, kodwa zifuna ukuba yintombi nje. La uhamba khona ze ungayibheki, ukhumbule ukuthi wangisusa ekhaya, wazongibeka kwaNongoma. Angithandi ukuhlala ngigcine sengifana nefenisha. Ukuba kuyangami, ngabe ngihlala kuwena ngaphakathi ebhlukweni, bese uvala uziphu webhlukwe, ungivalele ngaphakathi. Manje angeke kwenzeka. Lokho ngikusho ngoba angifuni ukuthinteka izitshe ezifayo, zizofa ngigcine sengikhala. Wangilanda eNyukhasela, wangibeka kwaNongoma. Hlala wazi, uyakuthanda uMessi Sizulu, uNtokozo.